Okay, ngithake nibuyisela emuva nje. Shibobo ngisayikhumbula. Izulu lo. Ishu. Okay right. Leni ngikhumbuza ngisakhula mpintshi mangibuya sityala ngishintshe ngivele ngiqoke isikhindi chasing the dreams sidlala easy mawazi ishibobo ke bozobenza busy dlala msizi masilenda sikubiza kanjalo nabarola kwenkantini ke bakwenze dizzy ayimnangizi khona nabasaba yukumaka bengubhenedi ngephasi mangikhipha buzophaka barikidi papa ibhola ke mara qubulazi yashaka nakuphola ke impilo bemnandi no stress khabijabulani senza amapali ngengodo ke nangomhlanga sikhipha umrathatha qamungena omhlanga if you cherish the moment you can have stories to tell if you're thinking of giving up now stop at your head wawuhla kuwa mnati shwa ulwana kwa waqoqela